Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi Sigijima kanjalo ngani siyendlalela sidlalela uSgiya Ngengoma so sikhona la kanjani nomdonsi intombi zoshikishi 9-12 kuyisabatha usihlangabeza sobe siphethe uShwi nomtekhala sobe sikhuluma indaba eziningi njengana uKhuzana useDubai siqhoshe sifile nje uyomela uMaskandi le eDubai sithi ke one night with Mzansi sazoba mnandi ngiyakutshela wena Ushomnanda njalo ngoShwi nomtekhala mabethu kothando luhlele emkhathini alikafinyeleli ngaphela ke lapho luya khona la ngalithumela khona samukela yena ke umholi weqembu uShwi nomtekhala uShwi mantombazane sawubona sanibonani bafowethu. Linjani kodwa uyaphila? Sisami siyaphila kakhulu nje sibingelela uKhozi siphinde sibingelela abalaleli sibingelela wonke umhlaba waseSouth Africa bafowethu wonke nje olalele njengamanje. Konje sasigcine nje ukuze iphimbo lakho nje ukhuluma nje emsakazweni awuyibonge phela konje uyibonga uthi ubani? Kwaphinda kwenzeka kuwona amathanda kwenzeka mina ngogogo omdala ohlala endlini ugogo Kelly wayidala inkinga wathi uphiphupha nje ubhedala ikhehla lenyoni uthini phatha umuntu ekhala zimbi inkathi ngabankulu ngabusazekeka zaminyana intombi egamele ningabusukwenze njani amthinta lapha umthathu sobhokweni engathi usanyakaza nje sale ekhaya ke wena ugade uhele engadla amatswayo awusuka hey ngiyazi ukuthi ke Shwi womunye ke weinsizwa ngempela esezimkantshubomvu endimeni kaMaskandi nemisebenzi yakho nje emkhulu osuyenzile ebonakalayo nasentsheni nakubantu ke nje abancane abasafisa ukungena endimeni kaMaskandi singabala asebefikile vele sibale nabo abadala osayisibonelo esihle kubona yena kwenza uthando Maskandi kwangenza ngithanda uMaskandi ukuthi ngangithanda kakhulu ukuthi into mangabe kuthiwa nje mhlambe kunememulo kunomdlalo ndanathike kunani yabo nje kwayona into eyenza ukuthi nje manje ingoma nje into engakhula ngayo kahle nje ngithanda kakhulu ingoma ngishayela uShamane nje ngingakafiki egingini wathi kuhamba wathi noma ke sengisegingini kwasho ukuthi vele lento ngoba ngangivele ngithanda le ubuculo nje ukuthi iculo emakhaya kulela intombi kube njani yabo nje kuthiwa bawinile abasendawo ethile badliwa basendawo ethile kwakumnandi khona lokho kodwa nje ke noma sengifika ke la emculweni ke kwasho ukuthi ke leyo nto ngoba ngangithanda ngayilandela mlibe ke ngaze ngagcina sengizoyisebenza nala kuMaskandi. Uthini umyalezo wakho ongawusho kubaculi abasafika kuMaskandi? Manje ngawusho nje ukuthi bafethu ayikho into ehlula inhlonipho nje nokuyiphatha kahle nokwazisa umphakathi ukuthi umphakathi sikhona nje bafethu nje besicula nje siphila ngawo mangabe umphakathi ungathengela ngesithi yakho vele ngeke ukwazi ukuthi uphumelele phambili mhlawumbe noma uze waziwe umhlaba wonke jikelele ukuyiphatha kahle nje kuphela bese kuthi ke nathi thina abaculayo phinde futhi sihloniphane sinikane imbono emihle singanikani imbono engekho right yabo. Shwi nomtekhala babhizi ngani njengamanje? Ngiqedile studio. Ngiqedile, yes. Ngiqedile studio phela ke manje ke wonke umuntu nje akalungisa umnikelo wakhe manje sekunjalo seyifikile insuku. Akusithembisani kodwa khona phela la esigijima ke sibheke egoli sekuthiwa ke sesiyalontsha khona neni sihlelele khona uyazi vele ngikitaza ke eqolo vele bakhulunywa ngalezo. Sisha ngibona ukuthi kuzokwenzeka ngesimo Sifo ke phela nawe uyabona ukuthi corona ithathe mawala manje nje ke ngicabanga ukuthi nje nebonza zethu kade sisavumelene nazo sashayekiwe angiboni ukuthi kuzokwenzeka kodwa ke singakhuluma nje nemanager size ukuthi mhlawumbe akukho lokuncane singakwenza ke nje. Uyalwazi udaba kulungile uyazi ukuthi siyasidlale ke iquiz ke yethu la sikubiza khona nje imibuzo embalwa nje mayelana noMaskandi bese ke ukhetha ingoma yakho ocela sikudlalele yona ngithemba ukuthi ke uready. Akenzame asambe umbuzo oqala ke uthi ke konje lo mfana nangi lokho uduma kahle konje owakuphi le ndawo lo mfana uduma kahle yena ngathi wasemkhaya kude kodwa noma ngingafazi ukuthi kuphi indawo uduma kahle
Ngazi kahle nami kodwa ngiyangikhumbuli kahle. Okay, khona insizwa saziyibiza ngotalakho uyandaba. Ngotalakho? Kwakuthatha nongisi. Khona into ongaze ecula umaskandi la kuthiwa ubonakele yakwabani? Awasha. Ngiyakhohlwa lapha ayishayekile lapha. Hayi ngitholile ngapha. I-album yamabongwa ethi emcitsheni yaphuma ngamuphi unyaka? Awuzimi kodwa hawu. Ngikazi kodwa khona ukuthi ngingana ngaleso sikhathi. Kodwa ikhumbule. Ngiyayikhumbula yona. Wafela sasihamba sonke endimeni. Okay, ake ngisalise ngikubhansela nganawo owokugcina nje umbuzo othi ke izingane zoma zike zafeatureisha nje abaculi la kwigospel ukhona umkhumbula oyedwa? Ngiyamkhumbula yedwa kodwa noma ngikhohlwa isibongo sakhe kodwa ngiyamkhumbula lona owayesilisa nje. Ngiyamkhumbula ulokhuzana uvuyo. Uvuyo mkwena. Uvuyo yes. Kulungile uthole 2 akufana. La. Akufananga uduma kahle ke insizwa yakhona lapha na ke engoje kanti ke utholile ke le kaTshatha noNgizwa kanti ke ubonakele locula umaskandi intombi yakwamasango leyo album yamaboko lethe emcitsheni yaphuma u2006 kanti ke uyitholile kavuyo mkwena halala siyaphuma ke manje ingoma oyicela ukuthi sikhiphe ngayo namhlanje basha ke Ubuselapha udlalela ubuselapha lapha ingoma ethi abuyo limini kuNkulunkulu. Burat sokunika nangu makhanda khanda ungakhathazeki. Impela le kade ngifisipela manje ngihlulwe isihloko sakho siyangishaya. Hayi kulungile siyabonga sikufisa inhlanhla ke nangayo album yenu ke le ezophuma siyazi ukuthi anikaze nashaya iceleni ungikhonzele lapho Bheka icele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kapi